Nawo umshini kuthiwa i-overlocker, uya-overlock-a uqedela kahle izimpahla zakho uma wukuthi uqeda ukuthunga khona zizohlala isikhathi eside, ungasheshe ukuqaqeka. So laphana unyawo lolu pressa futhi, yabo laphana iney'ndawo eziwu-2, indawo okufaka on and off laphana siyalayitha siyavula. So uyaplaka laphana egesini mase ugxuma emshinini. So imishini icishe ifane kodwa eminye yakhiwe ngenye indlela kodwa icishe ifane-ke. So le ngikhombisa ngowami lo, so kuwe lo overlock lena i-introduction le ye-overlocker. Ngisazoyenza i-video enobulwazi obuningi nge-overlocker laphana, ukuthi isitishi sakho siqine kanjani. Angazi nami ukuthini isitishi ngesiZulu, angisazi isiZulu ngishilo evidweni yami yokuqala ukuthi uyibukile. So ya, unyawo lolu lokuphakamisa olunye unyawo. Miningi-ke iminyawo la ekuthungeni. Nawo isondo leliyana, isondo lana. Uyasika, so uma wukuthi awufuni usika unayo i-option yokuthi uyibhekise ngapha leya bhathini ngeke isasika uma uyibhekise ngapha. Uma uyibhekise ngapha futhi izosika ithunge. Nayo umsebenzi walo mshini uma wukuthi uney'mpahla, uthathe iy'mpahla zakho wenza lokho. Yiko-ke lokho i-overlock ekwenzayo. Uthunga nje uqedile iy'mpahla zakho, i-overlocker uma wukuthi uthungela abantu. So ya, uza ne-screwdriver. I-screwdriver lesi sokukhipha iy'naliti angazi ithize noma yini kodwa iyakusiza mase uthreada lo mshini. Ngizonikhombisa evidweni elandelayo. So ufike ney'naliti, into ey'fika nomshini. So uyay'phatha lezi y'ntambo, uyay'sebenzisa lezi y'ntambo lezi ey'ncane kanje. I-brush uyashanela laphana, uhlezi ungcolile laphana iy'naliti leziya. So yabo ufaka lokhu uma wukuthi ufuna ukufaka lezi y'ntambo ey'nkulu, ufaka lokhu. Uyay'faka lezi y'ntambo ey'nkulu lo mshini uthreade ngazo ukuthi unazo iy'ntambo ey'nkulu. So ngizonikhombisa evidweni elandela lena. Unga-subscribe-a uma uthanda uku-subscribe-a, u-like futhi uma wukuthi ufuna. So ividiyo elandelayo ngizonifundisa, sothreada siphinde si-overlock-e. Yabo njengoba nje uyathunga, uyasika ngiphressile la bhathini ukuthi usike. So evidweni elandelayo sobe senza lokhu sithunga ngayo i-overlock. Ngizokufundisa le bekuyi-introduction yokuthi i-overlocker. Ya, ngiyabonga kakhulu ngokubukela i-video, na-like na-comment. Ngiyabonga kakhulu. Thank you.